Umengameli uCyril Ramaphosa uzokwethulela inkulumo izwe ngehora lesishiyagalombili khona ebusuku nje mayelana nezigaba zokuvala kokusebenza kwezinye inhlaka zomnotho wezwe ukunqanda ukusabalala kwesifo iCovid-19. Akwaziwa-ke ukuthi ingabe izwe lizokwehlela esigabeni sesibili se-lockdown njengoba izibalo zabahaqwena ababulawa iCovid-19 zilokhu zenyuke njalo. Umhleli wezindaba zombusazwe eSABC uMzwandile Mbeje ungaphandle kwezindlu zombuso ePitoli usibhekela okungase kuthintwe ngumengameli kule nkulumo yakhe. Kulindeleke ukuthi umongameli wezwe umongameli Cyril Ramaphosa ekhulume nesizwe namhlanje ngehora lesishiyagalombili ukuzositshela ukuthi ngabe yini asebeyinqumile bona necabinet mayelana ke nalolu ubhubhane olukhona. Siyazi ukuthi njengamanje izwe lisesigabeni sesithathu lapho kuthiwa khona level 3. Kulindeleke ukuthi mhlambe kuxegiswe ezinye zezinto. Siyazi ukuthi izinto ezifana nama restaurant kudala zithi zicela nazo ukuthi kuvulwe, ngisho nama-salon nawo bathi bafuna ukuthi kuvulwe. Kodwa ke mhlambe okuzoba inkinga njengoba uhulumeni ethatha lesi sinqumo nje ukuthi njengoba beqhubeka abantu ukungenwa lesifo sinyathelo sini uhulumeni azosithatha. Siyakhumbula ukuthi emavikini ambalwa umongameli ekhuluma neSABC ngokukhethekile wathi naphezulu kokuthi lesi sifo sikhona kuyacaca ukuthi sisazohlala nathi isikhathi eside, okusho ukuthi ke abantu bakulelizwe kuzomela bekwazi ukufunda ukuhlala naso. Lokho kusho ukuthini na? Okusho ukuthi ke kuzomela imigomo le okuthiwa ilandelwe ukuze abantu bengaqhubeki nokuthi sibangene kakhulu futhi bebhubhe. Yikho ke lokhu umongameli abantu abaningi abakulindele ukuthi uzokusho njengoba sisesigabeni sesithathu nje mhlambe abanye abacabanga ukuthi uzothi akwehliwe kwisigabeni sesibili. Kodwa olunye udaba ke futhi ke okudala abantu bekhuluma ngalo udaba lokuvulwa kotshwala. Selokhu ke kwavulwa utshwala abantu bayakhala ngokuthi izibhedlela sezibonakala zigcwala abantu abalimezene ngenxa yalokho. Enye ke izinto ke ngempela ebhekwe ngamehlo abomvu loyo uma ngabe umongameli ke esekhuluma nesizwe ngo-8 namhlanje ebusuku.